Greetings, Nanizawethu. Greetings, bosses bami. Greetings, bodadewethu. Greetings, bafowethu. Greetings even to you, the kings, who searches the matter. Greetings, bafowethu. Siyambonga uNkulunkulu ngomona nawo ngathi. Siyambonga also uNkulunkulu ngokuba personal nathi ngonyaka ka-2025. uNkulunkulu bafowethu, he has released Christ into our midst. Umdedele uKristu Jesu, uNkulunkulu umdedele futhi nomoya oyingcwele ukuthi balihlelembe lolu hambo lokukholwa lwethu bafowethu. Kungabi namagade, kungabi nezinto ezosiqhuzula endleleni. WasuNkulunkulu eyivula futhi indlebe yethu, wayivula inhliziyo yethu, wayivula ingqondo yethu, wavula nemoya yethu ukuthi afake kuyo lokhu yena afuna ukuthi kube yikho okuba umhlahlandlela nenavigator yempilo yethu yensindiso neqiniso. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho ngoba kungaye bafowethu uNkulunkulu that thina senziwe. Amen. Senziwe ukuthi umhlabathi wethu unone. Hallelujah. Senziwe ukuthi umhlabathi wethu unone ukuze kuthi uma imbewu yezwi kaNkulunkulu yehliselwa kithi singabe ugwadule bafowethu. Singabe ugwadule inganyathelwa inyawo zama-challenges empilo esihlangana nawo ne-peer pressure yabangani. Hayi man, but ikwazi ukuthi ihlume ibe nempande. Hallelujah. Ukuze singabe safana nabantu besiyibo ngaphambi kokuhlangana noKristu Jesu. Kodwa kube nomahluko size sibizwe ngamadodana. Amen. Size sibizwe ngamadodana. Awusiyambonga ke bafethu uNkulunkulu ngomoya wakho oyingcwele. Okungaye umoya oyingcwele thina senziwe sakwazi ukuthi sithi sisesenyameni emhlabeni kodwa ngokamoya sikwazi ukuhlanganyela. Sikwazi ukuhlanganyela bafowethu ebukhoneni bkaBaba uNkulunkulu ukuze size sibe nobufakazi ukuthi indeed ebukhoneni bkaBaba uNkulunkulu all things are possible. Okungenzeki kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. Hallelujah. Siyambonga ke bafowethu uNkulunkulu even nangokusihlonipha ukuthi nibe kanye nathi enkonzweni. Simbonga uNkulunkulu even labo abangakwazi ukuphumelela ukuthi babe senkonzweni but bakwazi ukuthi bayilalele intshumayelo bahlanganyele kanye nathi eintshumayelweni zasesanctuary ngama-platforms ahlukahlukene including uYouTube. Siyambonga uNkulunkulu ngeobedience yenu bafowethu. Siya-understand ukuthi nispenda imali. Hallelujah. But siyabonga ukuthi nispenda ngokothando ngoba nifisa. Hallelujah. Nifisa ukuthi nihlanganyele kanye nathi on spiritual truths and revelations, on matters spiritually, ey'ndabeni bafowethu zamaqiniso akwamoya. Hallelujah. Amen. Yazi banokubuza abantu abaningi. Lento nje ngithake ngiyi-address namhlanje. Amen. Banokubuza abantu abaningi ukuthi how we-God Sanctuary Family Church, we-Pastor Thwala, kaningi uma sinilalela nishumayela, kaningi uma sinilalela futhi nifundisa, kungani ningalisebenzisi leli gama elithi iBhayibheli? Lento besiziba but iyafika bafowethu namhlanje before siqala intshumayelo yosuku. Hallelujah. Iyafika lento before siqala intshumayelo yosuku ukuthi kumele ukuthi sicacise bese sifundisa ngayo kancane ukuze nibe nokuqonda okuphelele ukuthi hayi ngoba siyibona singcono, hayi ngoba ukuthi sinolwazi oluthile, uyabona, hayi ngoba ukuthi mhlambe siye esikoleni. Ungumusa nje bafowethu ukuthi we availed ourselves in the spirit, sizenze saba khona kwezikamoya ukuze uNkulunkulu ongumoya akwazi ukusebenza nathi asivezele asambulele imfihlo zakwamoya, for deep calleth unto deep. Hallelujah.
So ke bafowethu ngaphandle nje kokuthi ngithemeleze kakhulu angikusho lokhu ukuthi sizamile njengebandla. Hallelujah. Sizamile njengebandla ukuhlala phansi neBhayibheli silibheke leli gama elithi iBhayibheli eBhayibhelini. Hallelujah. Silibhekile bafowethu igama elithi Bible eBhayibhelini. Sasuka kulezi ncwadi ezu-66 eyiseBhayibhelini, sisuka kuGenesa, uGenesis, uBereshit, saze sayophuma ku-Revelation, kodwa sikwazanga ukulithola leli gama elithi Bible. Hallelujah. Kunokuba bafowethu sithole igama elithi Bible, sithole igama elithi the scriptures, the holy scriptures, the scriptures of truth. Kunokuba sithole igama elithi Bible bafowethu, sithole igama elithi imibhalo engcwele, imibhalo yeqiniso. Amen. Lokho kusenzeke bafowethu sakhuphukele kwinjini eliphezulu. Sayohlala enyaweni kaKristu Jesu ngoba sesifuna ama-answer ukuthi kahle kahle kanti kwenze njani, kungani singalitholi leli gama, kodwa sithole igama elithi imibhalo engcwele, imibhalo yeqiniso. Hallelujah. Kungani sase siyalwa ke bafowethu, siyalwa uNkulunkulu ngomoya wakhe wathi hayi anenzi iphutha we-God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ, emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu akulona iphutha. Sase sibuza ukuthi kanti kahle kahle awusho Jehova wena Sebawoti ukuthi ngoba ushilo ezwini lakho ukuthi all scriptures that were written, all scriptures that were written before our time or aforetime, ezazibhalwe singakafiki ngisho kulomhlaba singakasindiswa nokusindiswa, they were written for our learning. Zayibhalelwe thina ukuthi sifunde, sijule, sehlisa amanetha ethu akwamoya. Hallelujah. They were written for our learning, so that through patience and comfort ukuze ngokubekezela kwegamoya nangokunethezeka uma sesifundisiwe sashunyayezwa sibe nokuqonda okuphelele ngobuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Amen. So sitheme siyibeka ke leyo ncwadi bafowethu kuNkulunkulu emoya wakhe ukuthi naki okushoyo ngokuphefumulela emazwini akho. Manje sifuna ama-answer. Hallelujah. uNkulunkulu emuhle ke bafowethu wasesigoqoza mfowethu kwegamoya, wasigoqoza deep down phakathi. Saqala sathi ake sihlehle nawe ke Jehova sikubuze ukuthi ngeyikhathi zabaprofeti le ncwadi lena esesibiza ngeBhayibheli namhlanje yayibizwa ngani, ngoba asifuni ukuqhamuka nokwethu okunga-inspirwanga wena, okungaphefumulelwanga kwambulwa uwe. Sifuna ukuhamba ngephethini yakho singazenzeli okwethu. Hallelujah. Sifuna ukunyathela inyathelweni zikaKristu Jesu, sifuna ukunyathela inyathelweni zabaprofeti, sifuna ukunyathela inyathelweni zabapostoli. Hallelujah. Sitshele ke Jehova usigayide futhi sibambe ngengalo ukuthi le ncwadi namhlanje sesibiza ngeBhayibheli, abaprofeti babebiza ngani, uKristu Jesu mefika emhlabeni umdedela ukuthi abe ngumesiya, abe ngumfeli wethu okungaye sithethelelwe izono, wathi mefika eyivula le ncwadi webizwa ngeBhayibheli namhlanje wathi yini uma kuwukuthi kwakuyiBhayibheli igama layo. Hallelujah. Mase hambile uKristu Jesu esesakhile isigungu sabapostoli, baqhubeka nokuyibiza ngani le ncwadi okunamhlanje sinegama elithi iBhayibheli, kodwa uma siyibheka even kulona iBhayibheli asiyitholi. Hallelujah.
uNkulunkulu emuhle futhi enomona bafowethu engafuni ukuthi sibe abazalwana abadidekile, sibe abazalwana abagijima with a half baked cake, abazalwana abagijima nekhekhe elingavuthiwe elibukeka lilihle ngaphandle kanti uflawa ngaphakathi usabambana mfowethu. Hallelujah. Akakhuphuzeli kahle. uNkulunkulu wathi-ke for purposes of the introduction efuneka nginike yona njengamanje bafowethu, uNkulunkulu uthi ake sivakashele ndawonye nje ukuze naneliseke masinyane bafowethu, ningaqhubeki nokubuza lo mbuzo mase ni-decide nani ukuthi iBhayibheli yini leli noma kunegama uNkulunkulu alembulile. Haleluya. Ukuze waneliseke-ke mfowethu kweyigamoya nekwezombuso kaNkulunkulu. Ake siqale-ke sihlehlele kubaprofeti, sibuze ukuthi abaprofeti babethi yini igama lencwadi le namhlanje sesibiza ngeBhayibheli. Haleluya. uNkulunkulu wasesikhomba mfowethu wasisa lapha encwadini kaDaniel umprofeti uchapter 10. Haleluya. Siya lapha encwadini kaDaniel uchapter 10. Kwathi-ke ngifuna ukukisa kule part oyijwayele kakhulu la uDaniel akhona mfowethu ekwi-fasting. Yabona ekhuleka uDaniel. Kodwa umkhuleko wakhe uhlangabezana with the prince of Persia and the prince of Greece. Yabona lonto. Ngifuna nje uhlehle kancane khona uzosheshe ukhumbule ku-chapter 10. Hallelujah. Ake sizwe-ke bafowethu uDaniel ake uchapter 10 ukuthi abaprofeti babeyibiza ngani le ncwadi. Hallelujah. Daniel chapter 10 ake sibheke nje lapha verse 21. Hallelujah. Verse 21. Oh my God. Awubuke nje verse 12. Awubuke no verse 12. Inkosi yami. Uthini uNkulunkulu kuDaniel ngengelosi yakhe? Uthi we Daniel, do not fear, for from the first day ungasabi, ngoba nje kusukela ngosuku lokuqala lakho la wasetha khona inhliziyo yakho wayibhekisa kuNkulunkulu ukuze uqonde, wasuyithiba wathoba phambi kwakhe, yabona ngokumthandaza. Onke amagama mfowethu owakhuleka washo uNkulunkulu wawezwa. Mina-ke njengengelosi yakhe sengifikile ngenxa lawo magama owawasho emkhulekweni wakho ukhuluma noNkulunkulu. Yabona? But yazi lokhu ukuthi hayi ngoba izulu belithule, hayi ngoba uNkulunkulu bethule. Hayi. Belingathule mfowethu, bekuyi-prince of the kingdom of Persia. Yabona bekubukhosi nje benkosi bendlalifa yasePersia okuyiyona ilwa nami 21 days. Kuze kwangena i-archangel uMichael, one of the chief princes zezulu, who came to help me, for I had been left alone there with the king of Persia. Ngizama ukukhumbuza nje ngaleyo phathi mfowethu, but-ke sifuna thina ukwazi ukuthi oDaniel njengabaprofeti babeyibiza ngani le mpahla. Hallelujah. Now uma uya lapha ku-verse 21, yabona uverse 21 uthi, but I will tell you what is noted in the scriptures of truth. Yabona ngizokwazisa mina ngokubhaliwe embhalweni yeqiniso. Imibhalo yeqiniso. Incwadi kaDaniel-ke mfowethu leyo. Athi ngiyibona ukuthi ithini la ku-verse 21. Kepha ngiyakutshela-ke mina weDaniel, ngizokutshela lokhu okulotshwe embhalweni weqiniso, the scriptures of truth. Okubhalwe embhalweni weqiniso akekho noyedwa oyihlanganisa nami ukulwa. Yabona, akekho okwazi ukumelana nami uma ngizophila noma uma ngizoproclaima ngimemezele lokhu engiphila ngako okubhalwe embhalweni yeqiniso. Angishumayeli bafowethu ngalento. Ngizama nje ukucacisa
ukuthi mesihlola imbhalo yonke bafowethu lebizwa ngeBhayibheli sihlulekile ukulithola igama elithi iBhayibheli eBhayibhelini. Kodwa uma sibheka kubaprofeti ukuthi babeyibiza ngani lempahla siyathola ukuthi babeyibiza ngani scriptures of truth. Hence nathi ke uzothola ukuthi mesilokushumayela sisebenzisa igama elithi imibhalo yeqiniso, scriptures of truth. Hallelujah. Now usuyayibuza ukuthi thwala wayelo sipha amagqabantshintshi uKristu Jesu yena uma ekhuluma ngayo lempahla le esesibiza ngeBhayibheli namhlanje yena wayethi yini? Hallelujah. Wayeyibiza ngani lempahla? Ake siye lapha encwadini yelento yompostoli uLuka uchapter 24. Hallelujah. Ake siye encwadini athi ufunde ezulwini. Ake siye lapha encwadini yompostoli uLuka ngokaLuka chapter 24. Hallelujah. Siyagijima mfowethu sifuna ukuqala sishumayele for usuku la namhlanje. Hallelujah. NgokaLuka chapter 24. Ake sibuke nje lapha uverse 44. Hallelujah. Ake sibheke lapha uverse 44. Amen. Now, lana ke mfowethu lesikhathi uKristu Jesu eyibonakalisa kubafundi bonke emva kokuvuka kwakhe evuswa uBaba uNkulunkulu ethuneni kwabafileyo ukuze kugcwaliseke imbhalo. Hallelujah. Uthini uKristu Jesu kubona uthi ke bafowethu our rendezvous indawo yethu sizohlangana kuyona tshelana nonke sohlangana eGalile. Hallelujah. Ngoba eGalile yilapho ufike ngiveze khona zonke imfihlakalo engingayishongo ngingakathi pass through the fire lokuveza uNkulunkulu kaNkulunkulu ophila kini okungaye nani enjoy insindiso namhlanje. Uverse 44 ke mfowethu uthi wayesethu uJesu ke kuba kubafundi bawo yiwo lawo mazwami yiwo lawo mazwami engawakhuluma kini ngisenani ukuthi kumele ukugcwaliseka konke okulotshwe ngami emthethweni kaMose nakubaprofeti nasemahutsheni, the Psalms, the epistles. Hallelujah. Now lalela uverse 45 ngoba thina siphila kuleso sikhathi uJesu akhuluma kuso evukile ethuneni. Uverse 45 usuthi ke khona wayesevula kuKristu Jesu ingqondo yabafundi bakhe yabakholwa kuye yabamlandelayo nabasebamamukele bamenza inkosi nomsindisi kubo. Wayeseyivula uJesu ingqondo yabo. Uyivulelani? Uyivulela ukuthi bayiqonde imibhalo engcwele, the holy scriptures. Hallelujah. So nathi ke mfowethu uzothola ukuthi ngesinye isikhathi sikhuluma ngembhalo engcwele, ngesinye isikhathi sikhulume ngembhalo yeqiniso. Hallelujah. Sikhulume ngembhalo yeqiniso. Ngesinye isikhathi we play around. Ungathola ukuthi entshumayeleni eyodwa sikhuluma ngembhalo yeqiniso siphinde sikhulume ngembhalo engcwele. Yabo, sekuze kwangena kithina na kwilibo mpilo lokuletsindiso nenkolo yethu ukuwasebenzisa lamagama. Siphuma kuwo nathi leli gama elithi iBhayibheli. Hallelujah. Kungenzeka ke futhi ukuthi uyayibuza ukuthi bona abapostoli ne fivefold ministry uJesu ayishile emhlabeni. Yiliphi igama ekumele lisebenzise mebekhuluma ngembhalo engcwele uma bekhuluma ngembhalo yeqiniso? The scriptures of truth, the holy scriptures. For purposes of time, ake siye lapha encwadini yabaseRoma mfowethu uchapter 1 ukuyibambe nje lapha kuverse 1. Hallelujah. Mhlawumbe uyishaye lapha kuverse 1 uzuyoma kuverse 2. Ulalele ukuthi ke abapostoli kanye nathi kufuneka siyibize ngani lencwadi. Hallelujah. Ake siye lapha kwabaseRoma izenzo then mase kuba abaseRoma uchapter 1. Hallelujah. Uchapter 1 ke mfowethu ufundeka kanje.
uthi uPawulu inceku kaKristu Jesu umpostoli obiziweyo nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu. Nawe ngiyacabanga ukuthi iphethini yakho uyisike lapho ukuthi wehlukaniseleke for ivangeli likaNkulunkulu. uKristu Jesu alethembisa ngaphambili ngabaprofeti. Yabona nangayo uKristu Jesu. Kuphi emibhalweni engcwele, the Holy Scriptures. Yabona ngifuna nje lamagama wajwayele emibhalweni engcwele, emibhalweni yeqiniso. Hallelujah. So ke bafowethu ngiyacabanga ukuthi just nje with this short ngale ncazelo nje emfishane bafowethu abaningi bena bebebhizi bebuza nebandla ukuthi kungani nina aninakho nje ukuthi nithi iBhayibheli lithi. Hallelujah. Kungani? Ingoba siya understand mfowethu sifundisiwe futhi ukuthi iBhayibheli alisho lutho. Hallelujah. uNkulunkulu okhulumayo embhalweni yakhe yeqiniso, uNkulunkulu okhulumayo embhalweni yakhe engcwele. On its own, ngokwayo imbhalo engcwele, ngokwayo imbhalo yeqiniso ithule. Hallelujah. So yingakho singakholwa embhalweni engcwele, but sikholwa kulo oyiphefumulele wayambula ukuthi iphile ukuze siphile kuyo nayo iphile kithi. Hallelujah. Kodwa ke sometimes uma sibona ukuthi abantu esiphakathi kwabo sizobadida uma sisebenzisa igama elithi imbhalo engcwele nembhalo yeqiniso, sibaqala ngalo leli gama elithi iBhayibheli. Mese ke ezisiqhubeka nokufundisana, fellowshipping as saints, mese siyaqala ke sibagayide nabo ekutheni hayi mfowethu imbhalo engcwele lena imbhalo yeqiniso. Hallelujah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngenhlonipho yenu bafethu, nanokusibuza imibuzo ningasabi, nivunyelwe. Nako YouTube niyakwazi ukungena nisibuze imibuzo, nako Facebook uyakwazi ukungena futhi usibuze imibuzo mfethu, sikwazi ukuthi sisondele kuwe, sikhulume nawe, sikhanyisele la uNkulunkulu nathi sikhanyisele khona. Lapho singazi khona sokhuleka futhi kanye nawe, simmeme uNkulunkulu ngomoya wakhe ukuthi eze azosikhanyisela. uNkulunkulu indeed is a light upon our path and a lamp upon our feet. Uyikhandlela lenyawo enyaweni zethu, ungukukhanya kwendlela yethu yensindiso neqiniso. Uyanqaba ukuthi unyawo lami nawe lishelele, siwele koneni noma esonweni. Mase giya uSathane agiye ngethambo lakho, agena ngethambo lami. Hallelujah. Hayi asimniki leyo chance, asimniki leyo opportunity uSathane. Enqaba uNkulunkulu ngathi unomona. Amen. Hallelujah. Hayike bafowethu siyaqhubeka ke ne series uchungechunge lwezimfundiso zethu bafowethu. La khona uNkulunkulu esithumile ukuthi sambulele abantu bakhe abafuna ukumazi ukuthi ungubani, nabafuna ukumqonda ukuthi ungubani. Hallelujah. uNkulunkulu wasethi also asibambulele abantu bese siyabathiphisa sibakhalime ukuthi kungenzeka ube noNkulunkulu wakho wena omakhe ngamaphupho nangemicabango yengqondo yakho and imagine the presence of God. Kungenzeka ukuthi ekufiphaleni kwengqondo yakho ifiphazwa ile education onayo nezimfundiso ze osuyitholile empilweni yakho ucabanga ukuthi ziyizo kanti akuzona. Kungenzeka ukuthi usuze wazakhela wena isithombe sikaNkulunkulu kuphi engqondweni yakho. Kwesinye isikhathi kuya nangobuchule onabo, kungenza ukuthi khona nosekuqoshiwe okuthile osukuthengile othi ubuka kuvuke uNkulunkulu kuwe mubheka. Hallelujah.
kungenzeka futhi mhlawumbe kukhona nendoda ethile o umuntu othile osumhloniphe waze kwadlule kumhlonipheni wamfaka ecathulweni kababa uNkulunkulu wasumbiza ngoNkulunkulu wakho. Haleluya. uNkulunkulu usibizile ke ukuthi ake size ke sizoqwashisana bafowethu ngobungozi. uNkulunkulu uthi asiqwashisane bafowethu ngobungozi of an imagined God. Siqwashisane ngobungozi of uNkulunkulu ozakhele yena wena ngokufiphala kwengqondo yakho nange-education yakho wasumakha ngamaphupho emicabango nemizwa ney'nkanuko zakho wasephila loyo uNkulunkulu kuwe wazibona unelungelo futhi lokuthi impela uyena lo ungqo. Haleluya. uNkulunkulu uthi asiqhubekeke bafowethu nalolu chungechunge leyimfundisa sinike lona ukuthi siqwashise sikhalime sikuvezele ubungozi, the dangers of an imagined God. Hallelujah. The dangers of an imagined God. Ubungozi bukaNkulunkulu ophile emaphupheni engqondo yakhe efiphazwe yisono. uNkulunkulu ophila emicabangweni yakho. uNkulunkulu ophila emizweni yakho. uNkulunkulu ophila einkanukweni zakho. Ngoba leyo nhlobo kaNkulunkulu ayilwisani nawe kodwa iyavumelana nawe. A permissive God. uNkulunkulu uvumayo, vumela noma yini oyenzayo. Ngoba vele owakho ngamafishane ocraftwork wakho. Umahluko nje ukuthi umbiza ngoNkulunkulu. Hallelujah. Sibiziwe ke thina ke njenge sanctuary ukuthi phakamani God Sanctuary Family Church, phakamani emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu iyonakala eminyango. The harvest is out there. Isivuno sikhona. Kodwa abasebenzi bambala. Awusaphakamisa isandla ke nathi savuma. Sathi Jehova thuma thina. Hallelujah. Sase sizenza ke mfowethu siba available. Saba khona kweyikamoya ukuze uNkulunkulu atshale kithina lezinto ezideep. Hallelujah. Eyididi osodidas. Eyididi ompondo ehlanjini. Injula buthongo. Besiphethe izwi mfowethu inkemba yezwi likaNkulunkulu zihlale ilalele ukuthi niphetheni bafana. Niphetheni bafana bakaJehova. Niphetheni madoda kaJehova namhlanje. Bese siyambula. Ngani? Ngoba vele mfowethu sibiziwe thina enjongweni kaNkulunkulu njengoba kuye 2025 kuyaphambili ukuthi God Sanctuary Family Church sasabela futhi ukuthi God Sanctuary Family Church phumani ke ngeinkalo zonke niye kubantu bami nifike nibambulele ngemfihlakalo. Hayi man, nibambulele ngengcebo, nibambulele futhi nangenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli leqiniso nensindiso omfihlakalo inguKristu Jesu ophila kuwe nami oyithemba lenkazimulo yethu. Haleluya. Sikhishiwe ke thina ukuthi siphumeke sihambise lo mbiko. Ingakho uNkulunkulu esambulele esambulele mfowethu ukuthi asikuvezeleke namhlanje ubungozi of an imagined God. Lo phila la emqondweni wakho, emizweni yakho, emcabangweni yakho naseyinkanukweni zakho, nakwimbono, your own opinions. Hallelujah. uNkulunkulu uthi asizokuvezela ukuze ukhalimeke. Uma ukuthi uyadecide uqhubeka akekho ozomblame mfowethu, uyoblame wena. Hallelujah. Uma ke mfowethu sizama ukuyibeka isoka, Nkosi yami. Uma sizama ukuyibeka isoka ke mfowethu lentshumayelo namhlanje ekhuluma ngobungozi, the dangers of an imagined God. Lana sikhuluma ngoNkulunkulu who lacks scriptural foundations. uNkulunkulu oshodayo. Yabona uma ukuthi uyamhlola embhalweni engcwele,
uma uthi uyahlola uNkulunkulu bakhe embhaleni yeqiniso. Sikhuluma ngalo uNkulunkulu ke thina la. Hallelujah. The imagined presence of God. Lo zakhela yena ukuthi abe khona wena. Uma simhlola sisuka mfowethu even kuleli iBhayibheli lakho ke elencwadi ezu66 siyahluleka ukumthola siyongena kuphi siyongena kuma Deuterocanonicals asimtholi siphume siyongena kuma Septuagints asimtholi siyongena kwiSefer asimtholi. Hallelujah. Thiwa ngazokuthipisa ngaye sikhalime namhlanje. Sikhuluma ke mfowethu la ngalo uNkulunkulu wakho zakhele yena wena. Who is easily replaceable. Oyisimuka nandwendwe akwenze futhi nawe ukuthi ube yisimuka nandwendwe. Ngoba yonke into eqhamukayo ethembisa something ezobenefita wena nalo uNkulunkulu wakho ndlandela yona. Hallelujah. Sikhuluma ngalo uNkulunkulu wakho ke mfowethu la okwazi ukumreplace nje kalula. Uyakwazi ukumreplace kalula. Uzumgqokise futhi muthanda. Umgqokise imikhuba. Yes. Imikhuba yenu ezabantu ezimindeni. Uphinde umgqokise futhi ulwazi lwakho. Ocabanga ukuthi munalo wena usujulile ngalo. Yabona your own experiences. Yabona uphinde umgqokise usiko mpilo. Noma izinkambiso zenhlalo yenu njengabantu endaweni eniphila kuyo nimgqokise yona ukuze uma afuna ukuqhubeka nokuba uNkulunkulu abe uyena. Ngoba uma angase anqabe ukuba uNkulunkulu then it means nizoqhamuka nomunye uNkulunkulu ozovuma ukuthi nimgqokise neinkanuko zenu, imizwa yenu, nembono yenu, nenkambiso yenhlalo yenu, nemkhuba yenu, norms and traditions eniphila ngawo. Ingakho ke nje saze sasho na last time sathi uma ngasanqabe ukuhlala eshobeni nizomlahla. Uma ngasanqabe ukuhlala ezimpondweni zenkomo nizomlahla. Uma ngasanqabe ukuhlala esiphandleni nizomlahla. Kuningi nje sikubalayo. Uma ngasanqabe ukuhlala insizini ezimnyama enizibhala isiphambano phezulu kwama lentils emnyango nizomlahla. Uma ngasanqabe uhlala lezinto enile ngisemqaleni njengemgexo eneziphambano nizomlahla. Yiko ke nje sicophelela ekutheni asikuveze lokho ukuthi uNkulunkulu esikhuluma ngaye la yilo wakhiwe yinina, an imagined God ohambisana nemizwa yenu, ongeke uzumthole kunoma imiphi imbali engcwele, ongena foundation. Uphila ngokwemicabango yenu, uphila ngokwembono yenu, uphila ngokwamaphupho enu, uphila ngokweinkanuko zenu. Hallelujah. Sizokuvezela ke ubungozi bakhe namhlanje. Amen. Hey Nkosi yami, sihlezi ke mfowethu egunjini eliphezulu. Sihlezi enyaweni kaKristu Jesu. Sifunda, sifundiswa, sifundiseka, sivuma. Hallelujah. Uyasivezela uNkulunkulu la ngomoya wakhe ubungozi of an imagined God. Ubungozi bukaNkulunkulu ophile emaphusheni nemizwa neinkanuko zakho nembono yakho. Kuningi akuvezile kodwa kunoku5 mfethu okuyisihlanu athi ake sihlale nje phezulu kwako sikuveze kahle ngoba kuzovimba lokunye. Hallelujah. Uma kuthi nawe usadecide ukuzakhela uNkulunkulu obekuzoqhamuka ukushokodela. Hallelujah. Okokuqala ke mfowethu, uNkulunkulu asivezele kona ngomoya wakhe, sihlezi ekunjini eliphezulu. Hey madodana. uNkulunkulu uthi the dangers of an imagined God.
Ubungozi balo uNkulunkulu ozakhele yena ukuthi wena uphila ekuzikhohliseni, self deception. Amen. Uphila ekuzikhohliseni nasekucabangeni ukuthi wena ungusiyazi, subjectivism, self deception and subjectivism. Hallelujah. Uphila wena ekuyikhohliseni, uyayikhohlisa, ucabanga ukuthi ubambe kona okuyikho kanti cha. And futhi ucabanga ukuthi wena usiyazi. Kungenzeka mhlambe kwenziwa ukuthi une education, kungenzeka mhlambe kwenziwa ukuthi usunesikhathi ukholo. Usuba neminyaka. Mase ucabanga ukuthi ususiyazi, usuwazi konke, usuphethe ikhiye zezulu. Hallelujah. Self-deception and subjectivism. Ukuyikhohlisa. Uyikhohlisa wena mfowethu. Ngoba vele lo Nkulunkulu ophila kuwe akayena okuyena yena. Uzuyitshela futhi ngoba naku usunayo, ususiyazi. Ngoba unedatha wena. Ungena ku-internet. Ungena ku-internet ugooglishe. Uphila ngo-Google. Awusaphili ngembhalo engcwele. Hallelujah. Now, ubungozi ke mfowethu be self-deception and subjectivism. Ubungozi bokuyikhohlisa nokuyitshela ukuthi uyazi. Ukubona ngokuthi umuntu ophila ngalo uNkulunkulu azakhele yena unokudidanisa aphinde aqhathanise ngokwemizwa yakhe, ngokwembono yakhe, ngokweinkanuko zakhe, sometimes nangokwe-education yakhe. Unokudidanise aphinde aqhathanise le mizwa yakhe neinkanuko zakhe nembono yakhe ngoNkulunkulu. Mesecabanga ukuthi ivela kuNkulunkulu futhi ivunyelwe uyena uNkulunkulu yaphinde yembulwa uNkulunkulu kuye. Hallelujah. Kanti hayi i-obsession mfowethu, u-self-centered, you are inward looking, uyibona wena ukwi-pole position. Uyitshela ukuthi wazi konke kanti uyayikhohlisa. Ingakho nje manje le mizwa yakho, le mcabango nembono nayo ngoNkulunkulu, le inkanuko zakho. Yabona? Nendlela yokuhlala njengabantu la niphila khona, nemikhuba eniyenzayo. Usuyembathise ubuNkulunkulu wena, kangangokuba kuwena isivela inguNkulunkulu. Kanti cha, akuyena uNkulunkulu, imizwa yakho ophila kuyo nosuphile kwisikhathi eside isize yaphenduka yazishaya saNkulunkulu. Ingozi mfowethu, ingozi yodwa leyo. Ingozi. Ngoba manje wena le mcabango yakho, le mizwa yakho, le inkanuko zakho isishaya sazwi likaNkulunkulu mivela kuwe, isivela njengezwi ukuthi uNkulunkulu uthi, uNkulunkulu uthe. Usunama hallucinations. Yabona, usuyahallucinate. Le inkanuko zakho sekwazi ukukhuluma nawe bengathi ziyakuhlebela. Uzuyididanise wena nezwi likaNkulunkulu, kanti cha akulona. Izinkanuko, imizwa yakho, iyo futhi nemicabango yakho. Hallelujah. Into engiyithanda kakhulu ke la ngesizulu bafowethu, ukuthi isizulu sayibona kudala lento ye self deception and subjectivism. Yokuyikhohlisa nokucabanga ukuthi usiyazi wazi konke. Yayibona kudala lento isizulu. Sase siyaprofetha isizulu. Sathe ugade mfowethu, inhliziyo ayiphakelwa. Hallelujah. Ugade mfowethu, inhliziyo ayiphakelwa. Jeremiah 17 verse 19.
The heart is deceitful. Ayibambeki. The heart is deceitful mfowethu ayibambeki. Perpetually evil. Akekho ongakhona nongacabanga ukuthi uyayazi. Ngoba uyazi ukuthi izoguquka inguqunguqu. Hallelujah. Awulalele nje lapha encwadini kaJeremiah chapter 17 ubheke lapha verse 9. Hallelujah. Jeremiah mfowethu. Jeremiah 17 verse 9. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. The heart is deceitful above all things. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. The heart is deceitful above all things. Futhi ayilapheki, ayibambeki. Imbi. Nabuza uJehova ukuthi ubani ongakwazi lokho. So ingakho ke bafethu all the time kufanele sihlale sihlole imimoya esinfluenceayo, sihlole imimoya ekubukele ngathi siqala ukuba namandla phezulu kwempilo zethu. Hallelujah. Ingakho ke mfowethu into ozoyinotice ukuthi bonke abantu abaphila self-deception and subjectivity, abaphila enkhohlisweni yokuyikhohlisa nokuyitshela ba osiyazi. Kune common language abayikhulumayo ephuma kuloNkulunkulu wabo abazakhele yena. Bonke uzonothisa ukuthi bebekhuluma ukuze bakwazi ukunqoba ube weak. Ukuze bakwazi ukuvala umlomo ungabi nemibuzo eminingi. Everything abayishoyo bathi God said so. uNkulunkulu uthe, uNkulunkulu engashongo lutho. Hallelujah. Bathi uNkulunkulu uthe, uNkulunkulu engashongo lutho mfowethu. And be careful. Ngaliphathi ngezigama likaJehova uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu akakumiyeka uliphatha ngezigama lakhe. You will not go scot free mfowethu. Hallelujah. So uyigadeke le nkulumo mfowethu ngoba ayifihleki. Ayifihleki vele iulibompilo labantu abaphila ngaphansi kwani self deception and subjectivism, abaphila ngaphansi kokuyikhohlisa bona nokucabanga ukuthi bawosiyazi. Le language ingxenye yokholo lwabo. God said, uNkulunkulu uthe, uNkulunkulu engashongo lutho. Mhlawumbe omunye nje namhlanje esontweni ushilo kuwena ukuthi uNkulunkulu uthe kunomuntu ofuneka nginike 20,000. uNkulunkulu uthe kunendoda efuneka inikele ngemoto yayo kimina. Kungenzeka kazi na. But we got the uNkulunkulu. It comes from an imagined God. uNkulunkulu i-phantom imagination yomuntu azakhele yena la engqondweni yakhe. Hayi uNkulunkulu ophilayo. 1 John 4 verses 1 to 6. I wish we could read it bafowethu. 1 John 4 verses 1 to 6. Ngicela ukuyifunda ngesingisi khona izoba mfishane. Hallelujah. 1 John chapter 4 verse 1 to 6. Amen. 1 John 4 chapter 1 verses 1 to 6. Bathandekayo, ningayikholelwa yonke imimoya le evunguza empilweni yenu. Kodwa ihloleni imimoya ukuthi ngabe ingekaNkulunkulu na noma cha. Ngoba baningi abaprofeti bamanga nabafundisi bamanga abaphumile bagcwele umhlaba wonke jikelele. Yayizwa lonto. Ngalokho you will know the Spirit of God.
Uzokwazi kanjani ukuthi lesi spirit sikaNkulunkulu? Every spirit that confesses, zonke spirit bafowethu esifakazayo ukuthi uKristu Jesu uzile kithina eyinyama, he came in the flesh, kodwa yena ungokaNkulunkulu. Ngizokwazi ngalokho ukuthi le noma ubani oconfessayo noqinisayo ukuthi uKristu Jesu has come in the flesh is from God. Kodwa every spirit, noma isiphi spirit esingakonfessi lo, esingahlambuluki lo ukuthi uKristu Jesu ufikile esenyameni akayena okaNkulunkulu, niyokwazi ukuthi hayike ishayitelele idludaba. Yazini ke futhi ukuthi isona ke ispirit lesi sikamphika uKristu enizwile ngaso ukuthi siyeza, kodwa already sesikhona emhlabeni. Nina yazini ke ukuthi ningaba kaNkulunkulu. Little children, you are partakers of God's divine presence. Yabona? Why? Ngoba he lowo ogini mkhulu kunaloyo sezweni. Bona bangabezwe. Ngakho ke even bakhuluma ngendlela yezwe nethandwa yizwe, izwe liyabezwa bona. Kodwa thina singaba kaNkulunkulu. Owazana noNkulunkulu uyasizwa. Kodwa lo onganako ubudlelwane nokwazana noNkulunkulu angeke futhi azasizwe. By this, ngalokho siyazi, we know the spirit of truth. Moya weqiniso. And the spirit of error. Siyakwazi ukuhlukanisa phakathi komoya weqiniso nomoya we mistake, we error. Hallelujah. Umoya odukisayo. Amen. I felt ukuthi kufanele sifunde le part ukuze wazi ukuthi uqhubeka nokuphila in self deception and subjectivity. Uma uqhubeka nokuphila kuloNkulunkulu wakho ozakhele yena ngokwamaphupho akho, obanga ukuthi uyikhohlise ucabanga ukuthi usiyazi, imphumela yakhona mfowethu ayimihle kahle. Hallelujah. Shintsha, phenduka, wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Number 2, uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Ngobungozi bokuzakhela wena uNkulunkulu. Ngobungozi bokuzakhela wena ubukhona bukaBaba uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi labantu abaphila ngoNkulunkulu abazakhele yena, ngesingisi kuthiwa baba ama spiritual narcissist. Hey madod, baba ama spiritual narcissist. Ngamafishane bayibona bona bengcono futhi bengabakhethekileyo kunabanye abakholwayo. Bayibona bewucream wezulu. Bayibona to the extent that abantu bacabanga ukuthi bama assistant gods. Yabo, bangabasizi bakaNkulunkulu. Abanye baze bayibize ngaye uNkulunkulu, bathi we are gods. Sazoyichaza futhi naleyo kusho ukuthini, ngoba quote scripture is wrong uIsaiah. Sizosichaza ke thina. Hallelujah. Now, a spiritual narcissist, uyibona yena holier than anybody else. Uyibona engcwele ngendlela eyisimanga kunani nonke enkhona endlini kaNkulunkulu. Hallelujah.
uyibona esenhlamvini yeso likaBaba uNkulunkulu engena competition futhi ngeke nize nicompete naye. Hale akatsheleki yike nje enibusa even kuleli bandleni kulona. Hallelujah. Uthola uyi-spiritual narcissist. Enibusa nje unigibele emakhanda. Hallelujah. Hlonipha yikho. Ngoba yena he hears from God. uNkulunkulu uthe. Hayibo. Now, ubuphila ke mfowethu kulo uNkulunkulu wakho omimaginayo, osemcabangweni nemizwa nenkanuko zakho. Nomgqokise usiko mpilo langakini, nemkhuba yangakini. Ukuze abe uNkulunkulu kuwena ophilayo. Now, as a spiritual narcissist, as ozi umuntu oyibona esenhlamvini yeso likaNkulunkulu kunabanye abantu ngoba usungcono kakhulu, you are higher than everybody else wena, ewuphezulu, you are holier than thou, ungcwele. Now ispirit sokuyiqhenya uyasibona ke manje kuwena noma kulo muntu sesiyaqala siyamanifesta, seqala ukuyiqhenya, seshayela phezulu, akasekho kwi-league yakho. Impakamo sekuyi-lifestyle yakhe. Hallelujah. Impakamo ukuzehlisa nje suyinto engekho kuyena ngoba yena uzwa directly from God, he hears from God. Uyayibona lento? Futhi yena uhlala phansi noNkulunkulu uthe. Omunye azathi ngimfonela uNkulunkulu akhiphe iselfone ephaketheni. Ebandleni likaKristu eligcwele abantu efuneka abantu nokuhlakani ngoba sisaba uNkulunkulu, kodwa still lesisigebengu siyakwazi ukubatshela ukuthi kade sifonela uNkulunkulu okade sivakashele ezulwini. Hallelujah. Ngeweekend umangala ukuthi ubagoba kanjani abantu lo muntu, uwagoba kanjani amakhosi akaKristu ukuthi ambelieve lento ayikhulumayo. Kings who searches the matter. But ubagoba ngokuthi uyena othandazayo kuleli sonto, wonke umuntu othandazayo kufuneka asho emva kwakhe, asho lento eshiwo uyena. Awuyithandazeli la, thandaza uthwala kuphela. Uthwala nilide nonke njengebandla ukuthi nithi niyolandela ke emva kwathwala, nilandele emva kwathwala kuze kinina kuhwamuke imbewu yathaphela, imbewu yokukhuleka ihwamuke iphele. Ingakho noma niyama interviews nifonela uPastor Thwala. Hallelujah. Menigula nifonela uPastor Thwala. Yonke into uPastor Thwala. Uma nizoba nendlela itrip enithathayo, Pastor Thwala sicela sithandazele le trip, because ayisekho kinina imbewu yokukhuleka. Anisakwazi ukukhuleka, thandaza yena. That's why ningasakwazi ukuhloma. noNkulunkulu akasakwazi ukunihlomisa ikhali zakamoya, nikwazi ukuhlukanisa phakathi koku-right noku-wrong. Hallelujah. And once waqala wanempakamo ke mfowethu, hayi i-judgment, ukujudge abantu, ukuhlwaya abantu, hayi angazi kuvutha njengomlilo wequbula. Yabona utshani obomile uyavutha be, awujajelo kwala uthi comcake. Encwadini kaJakobe chapter 4 verse 6, James 4 verse 6. uNkulunkulu ke mfowethu igadi elephathi elethwe uNkulunkulu wakho wama-imaginations. uNkulunkulu mfowethu uyamelana nobukha, uyamelana nempakamo, uyamelana nokuyiqhenya. Kwazi lokho. Kodwa lo uNkulunkulu wakho uyahambisana nempakamo, uyahambisana nokuyiqhenya, uyahambisana nobukha.
ngoba vele akayena uNkulunkulu. Ayikho into yenza aphikisana naye ngoba uNkulunkulu akukho kuyena. Ubungcwele abukho kuye. While uNkulunkulu emelana ke futhi nempakama nobuqha nokuyiqhenya, he gives grace to the humble. Yabona laba bayithobile, those abahloniphayo, obedient, those abasubmitayo, abazithobayo, bakhothame bayithobe, and those who are fully surrendered, laba bazinikele ngokuphelele ebukhosini bubuka Kristu Jesu. uNkulunkulu ke mfowethu ubanika igrace, umusa kaNkulunkulu uphila phezwabo. Hallelujah. Usale wena nokuqhaba nempakamo yakho nokuyiqhenya kwakho nalo uNkulunkulu wakho uCraftwork. Akekho Nkosi yami sekuwuwo waziyo ukuthi ubani oyongena ezulwini, ubani ongeka ngena ezulwini. Nangakini siwazi nabantu abazoshada nabangeke bashade. Awujajelo kwala, awuhlulelelo kwala, wahlulela angazi ujika ngekhona. God, you are a spiritual narcissist. Wena. Hallelujah. Uma kuyimina, I'm a spiritual narcissist. Ngitshela nje ukuthi hayi akekho ngaphezulu kwami kwekamoya. I'm holy, holier than everybody else. Matthew 7:21. While you say busy ke utanasa lapha uqhaqhaza. Matthew 7:21. Kuwe wena spiritual narcissist, as running ministry for that matter. Nesikhundla esontweni. Yazi lokho ukuthi akusiyo wonke umuntu othi inkosi inkosi oyongena embusweni kaNkulunkulu. Zinuke mfowethu amakhwapha, zinuke uyibheke, zihlole, appraise yourself ukuthi ngabe use rightly positioned na kwintando kaNkulunkulu, the will of God. Ngalahlekelwa khona ngokungekho. Number 3, ubungozi. Bobungozi baloNkulunkulu wakho zakhele yena ngokwemizwa, ngokwemicabango nangokwenkanuko zakho, including mfowethu imikhuba nezinto enizenzayo kwinhlalo yabantu eniphila kuyo. Nize nithathe leyo nto niyembathise lo uNkulunkulu wenu ohambisana nayo yonke lento enifisayo neniyona namanyala eniwenzayo. Ubungozi balokho ke mfowethu ukuthi manje into yenzayo ugcina wena ngobuhlakani bakho usudistorta the nature of God. You distort the nature of God. Ngamafishane ugcina wena usumbathisa ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu ngeinkanuko nemizwa nemicabango yakho. Hallelujah. Ugcina usumbathisa ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu ngamanyala akho. Nawe imikhuba yosiko lakho. Nosiko mpilo lendawo eliphila kuyo njengabantu. Esenilwenza isikhathi eside nize nicabanga ukuthi usiko kanti cha. Nithatheke leyo nto niyoyimbathisa uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela udida abantu. Ngoba uzoveza uNkulunkulu ongeyena kubo. Ogqokiswe lezinto lezi. Unfortunately ke futhi ngebhadi thola ukuthi nabo bayithanda le ndlela enimveza ngayo. Mase beduka. Hallelujah. Enye into ebuhlungu ngokudistorta ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Enye into ebuhlungu ngokugwegwisa ungaqondisi ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Ukuthi kulo uNkulunkulu ophila engqondweni yakho nasemizweni yakho nasembonweni yakho nasemcabangweni yakho. Ukuthi lo uNkulunkulu wakho wena uCraftwork
mfowethu manje ubungozi bakhe uyakwazi ukuzaleka ebuhlungwini obubona wena. Kuthola ukuthi ngenxa yobuhlungu obuthile odlula kubona kuzaleke uNkulunkulu ebuhlungwini. Yabo? Azaleke. Inzima le bafowethu. And imagine God azaleke ebuhlungwini odlula kubona. Kwesinye isikhathi azaleke ebuhlungwini owake wabuzwa. Azaleke kuphi also ovalweni onalo wena ngoNkulunkulu. Hallelujah. Ubekele umuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga nangaphansi kwezulu ukuthi siyofa one day. Nansi inkinga la iqala khona. And after death there is judgment. Sesifile siyoma phambi kwesihlalo sikaBaba uNkulunkulu asiphelele emathuneni. Uthola ukuthi wena leso scripture sikunika uvalo oluyisimanga. Mase kulolo valo kuzaleke inhlobo ethile kaNkulunkulu ozohambisana novalo lakho nemizwa yakho. Umakheke around uNkulunkulu. Aphinde futhi lo uNkulunkulu oCraftwork uyakwazi mfowethu ukuthi akheke kuphi kusiko mpilo lwakho noma lakini. Kanjalo futhi nezinkolelo zakini. Uyambona uyaphutshuka lo uNkulunkulu wakho oCraftwork. Uyambona ukube wenza igeneral science ka standard 5 ngabe usumbiza ngeAmuba by now. Yabona ngabe usuthi ngiphethe iAmuba ke mina manje. Ngoba ngithi ngiyibamba ngala iphutshukele ngala bese ifike nginika icomfort. Ngisiphakathi esonweni bese ngiyanethezela. Yabona ngithi ngenza ukuthi ngithi heqe uvalo ngithi bazothina abantu bebengibamba avela ngene uAmuba. Afika athi khuleka awuyena oqala wenza lento. Baningi futhi wena uyenza kangcono awukafiki 100% usela ko 30 no 40 khona inkunzi ezimdaka egijima ko 70 ka 80 kulento yenzayo uvela unethezele. Hallelujah. Now ingozi ke mfowethu yokwembathisa uNkulunkulu ngezinkolelo zakho nezakini, yokwembathisa uNkulunkulu ngemikhuba ama-traditions akini nawangakini, ngokwembathisa uNkulunkulu amanyala osiko mpilo lendawo eniphila kuyo, ukuthi wena ugcina usuthatha imvelo kaNkulunkulu bese uyi-understanda futhi uyiqonde ngokwenyama. Uyabona? Uthatha imvelo kaNkulunkulu ombathiswe zonke lezi zinto eyifavor wena, ehambisana nawe. Mase ucabanga ukuthi yona ndlela le yokuqonda inature imvelo kaNkulunkulu. Ucabanga ukuthi uyiqonda ngokukamoya kanti hayi uyiqonda ngokwenyama, ngokwemizwa nembono yakho namanyala ophila kuwo. Ingozi ke le. Ingozi mfowethu ngoba usamqonda uNkulunkulu ngokukamoya. John 4:24. Ngoba uNkulunkulu ngumoya. Hlobo nikamoya uNkulunkulu ayiyo umoya oyingcwele. Yini uNkulunkulu ayilindele kithina ukuthi besimkhonza, simdumisa, sithandaza, si sacrifice kuyena. Konke lokho sikwenze ngani? Ngokukamoya nangokweqiniso. Wena usugijima kuphi? Enyameni. Suphumile kwi-recipe kaNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa deep down ukhohlisekile, ucabanga ukuthi uNkulunkulu usuyamazi wena. Uma ufuna ukuzwa kahle mfowethu, ake siye lapha encwadini yamaHubo. Washa. AmaHubo chapter 50.
Amahubo chapter 50. Ake sifunde lapha uverse 16. Hallelujah. Ake sifunde lapha uverse 16. Amahubo chapter 50. Sifunde lapha uverse 16. Size siyoma kuphi uverse 21. Hallelujah. Uverse 21. Yes. Lalela ukuthi uthini uNkulunkulu. Hey madoda. Uverse 16 uthi hawu ngifunde ngesingisi but ngizozama ukuyichaza ngesiZulu. Kulabantu ke who are wicked. Kulabantu laba abayizonakali. Nabazakhelo wabo uNkulunkulu uCraftwork ngokwemicabango yabo bese bemgqokisa amanyala abo. uNkulunkulu uthi kubo ake nisho, what right do you have wena to declare my statutes unje? Iliphi ilungelo nalo? Iliphi ilungelo nalo lokumemezela ngemiyalelo yami ungangamukelile mina njengoNkulunkulu weqiniso? Iliphi ilungelo nalo lokuthatha ivumelwano zami ukhulume ngazo wena? Ubani okunikele lelo lungelo? Ulitholephi leli lungelo? Nalo uNkulunkulu wakho kaCraftwork okukhohlisayo, who is a lie ngoba vele uCraftwork. Ngoba kuyacaca kuyabonakala ukuthi wena uyayizonda i-instruction, awulawuleki, awenqaba, uyazonda ukulawuleka, awukhuzwa, awukhuzeki. And every time ngisho kukhala irate ekhaya noma kushunyelwa ngezwi lami kwi-TV noma usesitimeleni norebhasini uvele wehle nje bekuye kwakhulunywa ngami ngezwi lami, hayi ngamanye wehle or ukhesa abantu ubathuke. Hallelujah. Futhi wena mubonisela hayi awuthuki ngoba uyazi vele ukuthi lizokuthenga ukuthula kwakho nge-envelope brown. Corruption, you are so corrupt. Hallelujah. So amasela nawo futhi phambi kwakho awasathuki. Yiwo nje nasemsebenzini though wazi uyibiza ngomzalwane kodwa uWhatsApp obatholayo ajoka ngoNkulunkulu. oWhatsApp obatholayo obugcwele umnuku kubona bezinto ezenziwa abantu ekudakweni kwabo nasebusuku einkambeni zabo zobumnyama uhleka kuze kuvele lomhlathi bese uyadelete amasuye ekhaya wena narcissist, spiritual narcissist, or distorter the nature of God, okuguqula i-nature kaNkulunkulu, imvelo kaNkulunkulu igqokisa amanyala. Awuhleki kanje bekujokwa ngezinto zikaNkulunkulu. Noma uthunyelwa lezinto engasile ko WhatsApp ene sexual content. Uyavumelana nje namasela ngoba vele uyabenefita kuwona. Wena futhi uyahlanganyela kanye nezonakala ama-adulterers. Abantu abaphuma emshadweni baphinge, uyisiphingi kahle kahle. Hallelujah. Baphinga. Vele ke anyway usunikele vele umlomo nezwi lakho ukuthi ububi ubaba wakho uSathane. Sathane useyakusebenzisa ulimi lakho ukuthi akhele ngalo ukukhohlisa abantu. Enze iframework yenkohliso yobuqili namanga. Sebenzisa ulimi lakho. Wena uyahlala ukukhulume uhlebe futhi uyinhlebe isimanga nomfowenu nangabafowenu nangebandla lapho yahleba nje. Iyabona abatshela iqiniso bebengalamukeli phuma manje. Come out from among them and be ye saved. Kunokuba uhlebe phuma usubatshelile iqiniso. Ibandla likaNkulunkulu akulona lomuntu. Hallelujah. Yes.
Hlala ngisho nangomfowenu ozalwa uma wakho wena. And zonke lezi zinto zenzile. And mina Jehova uNkulunkulu ngathula. Lokutshela ukuthi the more ulalela intshumayelo uzoshintsha uguquka uphenduke. Wena lalela ke. You thought that I was all together like you. Bucabanga ukuthi mina Jehova uNkulunkulu ngiphelele kuphelelisiwe. Ngifana nawe noma ngumuntu. No. Mina angiyena umuntu, I'm not man. Neither am I a son of man. Angiyona indodana yomuntu. That I can lie ngiqamba amanga or change my mind. Ngixolise. Ngithi ngenza iphutha. I'm not that type of a God mina. Mina nje ngizokurebuke nje mfowethu. Ezolonke ngizokurebuke nje ngiyeke. And ngizokufaka in order until death do us part. Khuluma uNkulunkulu. So igadeke mfowethu lento yokudistorta, yokugwegwisa. Ungakhuluma into eqondile ngoNkulunkulu, uyikhulumela iphilosophy ne-education yakho. uNkulunkulu akayifunda yona. Hallelujah. uNkulunkulu bafowethu ufuna simazi ngendlela ayiveza ngayo yena. Hayi ngendlela thina simimagine ngayo la emakhanda ethu. Because we will fall into this trap. Sizowela kule trap bafowethu lo mgogo lo unzima kabi. Ngoba once wawela kuona ukuphuma kunzima. Hallelujah. Number 4. Lo uNkulunkulu wakho uChristu yakho zakhele yena la emcabangweni yakho nemizwa yakho nembono yakho namanyala neinkohlakalo zakho. Lo uNkulunkulu mfowethu ukwenza nawe umuseva ngaphansi kamfundisi oyilenhloko yabantu abazakhela uNkulunkulu babo. Wenza ukuthi wena kube easy ukukumanipulate. Ufane nje nepuppet that is on the strings. Yabona? Ugqoka isuti notie. Emsebenzini ubizwa ngemanager. But umanipulator nje isaka lamalahle nje lapha. Liyakumanipulate ngoba vele uweak wena. Uweak man, uweak. Who is awuna substance, awuna lutho wakhelo phezulu eliyizwi. We are on shaking ground. Uma emhlabathini ozokumunca, ukumuncele phansi. It will suck you in. Awukwazi ngisho ukuthandaza ngoba vele umfundisi uyena othandazayo. Nilandele ngemuva. Hallelujah. Sometimes even kwabona ukuthandazela ukudla, ukhumbula sekusemlonyeni. Ngoba akuyona i-lifestyle yakho. Akukho kuwena ukuthi ukukhulekela ukudla ukubusise before ukudla. Uyakhunjuzwa sekusemlonyeni. Uthandazile. Shut up. Hallelujah. So ku-easy ukukumanipulate, ku-easy ukuthi wena abantu bakuyuze kuyikamoya. Yiku nje waze wayeka ngisho isonto mhlawumbe. Ngoba emotionally ngokamoya ngokwempilo yakho manje bakhetha esontweni ufila kanjalo. Hallelujah. Mfundisi wakuthembisa ukuthi umnika yonke imali ye-pay out yokushona kumkhwenyana wakho. Uzokwenza i-assistant pastor ngenxa yokuthanda ikhundla wamnika. Buka manje. Wathatha imoto zikankosikazi wakho noma zomyeni wakho wayozifula lapho kuyena. Uhamba ngazo yena manje, deliver ingane zakhe esikoleni, thatha ama-trip to Joburg. Usele wena. Qathi usize. Ngani? Manje cishe ngazasho igama elikhulu. Uwiki ngokamoya nakuyikamoya. Awudevote, awufundi izwi. Awumemi uKristu Jesu, awumemi umoya engcwele ukuthi abe kanye nawe, akunavigate. Akusize ukuthi ube noqondo ophelele uKristu
akheke kuwe ngaphakathi ukuze ungakhohliseki kalula. So easy ukumanipulate. Onke amasonto usuwabopha ngebhande elilodwa ungeke umtshele lutho mina ngesonto kodwa awukazi uzila esanctuary. Awukazi uzila esanctuary. Kodwa wonke amasonto usuwabopha ngebhande elilodwa ngeke umtshele lutho mina ngamasonto ngeke umtshele lutho abefundisi. Hayi wena mani uyagula wena. Mentally udinga ukuthi uphinde ubuye futhi uzohlanganyela nezingceku zangempela zikaThixo. And then zikwambulele the double edged sword. Inkemba kaJehova esika inhlangothi zombili isike konke lokungazi ihlephule sike inhloko nesithandi. And be delivered. Usindiswe. Uyeke ukudlala abantu la. Imgulukudu. Now mfowethu uzonothisa ukuthi ukumanipulate abantu kucommon kakhulu. Yabona ukumanipulate abantu ukugxuma when you jump up and down the emotions, the spiritual emotions of people. Yabona ukugxuma hey ngaze ngikhumbula licelo sasicula sakhula hey ngoba kwasami R&B. Yabo when you allow lesi sigebengu lesi sikaNkulunkulu wakho ukuthi sikwenze kube easy ukuthi noma ubani nje awazi ukuthi jump up and down ama emotions nama feelings akho. Hey ma phelile indaba yakho. But ke lokhu sikuthola kakhulukazi kulamabandla ekuthiwa ama charismatic movements or ministries, apostolic movement or ministries, episcopal movement or ministries. Ngizobala nje ambala. Umuke wangena mfowethu kwelinye lalamabandla. Hallelujah. Kanti lo okulidayo. Lo okulidayo mfowethu. Uphethe this imagined God. Mhlawumbe ngenxa education experience yakhe. Uphethe lo uNkulunkulu azakhela yena wasemgqokisa ulwazi lakhe olunzulu alitadisha wamgqokisa amanyala akhe wamgqokisa imizwa yakhe wamgqokisa imbono yakhe wamgqokisa losiko labantu oluyimkhuba walibiza ngosiko we usenkingeni ngoba uzokushaya ngani ngengqondo ngespsychology ngoba sometimes ufundile kunawe akuvezela uNkulunkulu ngokwemkhuba yabo amthatha uNkulunkulu ambeke eshobeni amthatha uNkulunkulu ambeke empondweni amthatha uNkulunkulu ambeke kuphi nakuphi hey man uNkulunkulu akaphili kulezo zinto. Enike mfowethu kulama movements nalamabandla engiwabalile maningi amanye but ngibala lo wajwayele ngoba khona nangakini nami ngikulo I'm in the charismatic. Umuntu wala mfowethu umuntu wrong. Step number 1, what they do usanda kufika is to train you ukuthi ukholelwe kulokhu bona abakholelwa kukona okungeke uze ukuthole embhalweni engcwele nasembhalweni yeqiniso. Scriptures of truth and the holy scriptures. But ngenxa ye-experience anayo nesikhathi asesikholiwe kulento uyakwazi ukuyiveza lento kuwe ayiveze njengesambulo enisounde kamnandi kuwena futhi uze uthi vele sebizwa nangodokotela usodokotela Thwala. Hallelujah. So ngaleyo ndlela lo bakushoyo vele kuyena kwambulwe uNkulunkulu mathupha msalofu. Hallelujah. So bayatraina ke labantu. Yabona? And part ye training yabo ukuthi umbize ngo spiritual father wakho. Hallelujah. My spiritual father. But awukazi ufundiswe ngokwezwi, ngokwembhalo engcwele ukuthi lisuka phi leli gama liyaphi. Hallelujah.
Hey, soyichaza thina. Usibuze futhi usichallenge ngokwezwi, sizoyichaza mfowethu. Hallelujah. Batrain mfowethu ukuthi ubabize ngo-setman of the house of God. Ibandla kaNkulunkulu, usetman yena. Batrain futhi nabangani babo mebefikile bezoshumayela ukuthi bona they are the angels of the house of God. Konke lokho okushiwo imbhalo engcwele nembhalo yeqiniso loyibiza ngeBhayibheli wena namhlanje ukuthi they are servants who are called to rightly divide the word of truth. Ababiziwe abasebenzi ababizelwe ukuthi bambule rightly divide ngokweqiniso izwi nembhalo kaNkulunkulu bakubuyisele eceleni lo. Hallelujah. Igama nje lithi servant ngoba aliyilethi ini ingcebo kubona. Hallelujah. So bayatraina how nawe uze uyasuka lapho usunesithombe sika setman sika spiritual father sika angel of the house ekhaya lapho. Neyikipa zesonto lenu seyinekhanda lika setman sika spiritual father lika angel of the house. Nemoto isinestika sika angel of the house. Hallelujah. The setman and the spiritual father sekuneyitika zakhe sesibusha yena ke manje. Hallelujah. And these are the things that makes you an easy target for spiritual abuse. Izo lezinto lezi eyibanga ukuthi ube easy target wena for spiritual abuse. Uvumile wayivumela seziyakuhlula manje. Enenye into enzakalayo ke mfowethu mase utrainwe kahle. Labantu laba o spiritual father or setman of the house or angel of the house, once they begin to demand kuwena ubaba wekhaya umama wekhaya, once they begin to demand the obedience, sebekwazi ukubiza ngeinsuku ezithile ngesikhathi esithile befuna ukubona ukuthi uzoza yini noma ngeke ukuze baqhubeke nenye program empilweni yakho. Once they start demanding, you must know ukuthi slowly the cult and the occult isiyenzeka ke manje esontweni. Ngoba iqala kanjalo, once baqala ba demand obedience sekuyabheda mfowethu. Ingakho abanye beingane zethu bawelo phathe. Fundisi wathi kuze ngikhiphe leli dimono nalo, ufune ngilale nawe. Yebo ukuthi isiphukuphuku somzali. Wathi this is the angel of the house. Siyamthemba mase khulumile izwi lakhe leqiwe. Wayidedela ingane yakho. Elala nomfundisi. Ayohlala nomfundisi ekhaya kaMfundisi. Alale naye day in and day out. Yiko nje besimbopha lo mfundisi. Wena ogquma aqala utoyitoye. Uthi akenzanga lutho. Ubuke ukuthi unjani kunje manje. Zibuke. Ngoba this thing of believer nje ukuthi lo mfundisi he's got divine access ukwazi ukungena angazi zoyibiza ngani ukwazi ukungena emfihlakalweni kaNkulunkulu abe ne private moment. Una these mystical encounters, unezinto ezingachazeke echazwe uyena ezenzeka ningekho ukuthi yena ube noNkulunkulu oyimani yesterday night kade evakashele umoya oyingcwele wamfica ehlezi efunde ilento inoveli wayithatha umoya oyingcwele inoveli wayisakaza odongeni wambamba ngewashing wamdudulela phansi kombhede wamkhahlela umoya oyingcwele wammisa phezu kombhede antshele wonke lo doti umuntu nenonsense nikholwe. Hallelujah. As I show you someone ngeyilimi lento ayishoyo eyamanga. Just because ufuna ukunikhombisa ukuthi yena una these mystical powers engazazi ngizoyichaza nithi une access yena divine kuNkulunkulu. Kanti hayi agenda yokumnyama le. Thwala manvuka. Run for your life. Ithini imbhalo engcwele thwala siyakuzwa uyakhuluma. Ake siye lapha encwadini yamaRoma chapter 16
Sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu ngale ndaba ye-manipulation. Hallelujah. Ake sizwe ukuthi uthini uNkulunkulu ngale ndaba ye-manipulation. Asiye lapha encwadini ke yamaRoma chapter 16. Hallelujah. Ake siqale lapha verse 17. Inkosi yami. Verse 17. Lalela ungaya futhi nabo baseKorinte by the way chapter 5 ufunda verse 13 just to uyimisa kahle lencwadi icace. Hallelujah. Now njengamanje I urge you ngiyancenga ngiyanxusa nganza kwethu. Note those who cause division and offenses. Bakadeni laba abaletha uqhekeko nempi phakathi kwenu engahambisani nemfundiso enganifundisa zona. Ba-avoideni labantu. Sukani eduze kwabo. Balekani ngathi banoqhobo bazonithelela. Why? Ngoba those who are such do not serve our Lord Jesus. Lenhlobo yabantu ezonimanipulate la ayikhonzi inkosi nomhlengi wethu onguKristu Jesu. Kodwa bakhonza izisu zabo labantu bazokwakha imali la. They are on a mission of empire building. Enuzobabona ngendlela abakhuluma ngayo. They are smooth talkers. Basebenzisa amagama smooth. Yathi bakwenza uzizwe important. They flatter you. Ngeinkulumo zabo. Bebebhizi bekukhohlisa deep down enhlizweni yakho. Ngenxa ukuthi uyinikele wena ekwazaneni noNkulunkulu. Basebenzisa leyo opportunity ke yokwa vulnerable and weak. Bakushele mfowethu, bakushele ngamazwi amahle. Hey, nawe ke uze uwe lothandweni kanti akulona uthando ugibe. Hallelujah. Akulona uthando mfowethu ungenogibeli. Luka uNkulunkulu ophila emcabangweni yakhe. Okugcina ke mfowethu okwesihlanu noma kukhona okunye okuningi. But lokho important okubalekile. Okugcina ke kwesihlanu ngesingisi sithi laba bantu laba abakhonza and imagine the presence of God, abakhonza uNkulunkulu ophile emaphupheni abo abazakhele yena. Amen. They become detached and refuse to account. Bayaziqhelelanisa ne-council. Bayaziqhelelanisa nokuyalwa. Baphinde futhi benqabe. They refuse to account. Bayenqaba ukuphendula nokuziphendulela ngezinto abazenzayo emphakathini abaphila kuwo nasemabandleni abaphila kuwo. Kanjalo namabandla sometimes abaphume kuwona bekhishwa ukuthi barane ibranch yesonto. Mase fika umuntu ayiphendula ibranch ayenze yakhe, mase yanqaba ukuyela emuva kubaba owamsetapha ukuthi account ndoda phendula yini lengizwayo ngawo. Usufutha abantu ngedumo wena. Usuletha inyoka esontweni. Usudla imali zabafelokazi wena. Phendula, what's going on? Bayiqhelelanisa. And abadlali labantu baba nolaka ngendlela eyisimanga. They become so aggressive. They rule by terror. Yabona nje kuba mnandi mengekho esontweni nisazenzela ipraise and worship ngoba vela akabibikho kuyona ipraise and worship. Uyanyeka nje nifile nina ninodwa ubukhona bukaNkulunkulu afike yena kushintsha yonke into yerecipe yesonto ngaphakathi. Hallelujah. Sekufika ibhubesi la endlini. Senize naqamba amathule esonto ngaye. Angiphathi ke khona mekuyi birthday yakhe. Ayikho into eyenziwayo la ebandleni ngaphandle kokucelebrate ibirthday yakhe. Kunokuba celebrate uNkulunkulu bukaNkulunkulu nobukhona bukaNkulunkulu. Sithi Ebenezer Lord usigcine kwaze kwaba la.
Kodwa wena yakhe birthday ayi-announce washo uku-announce esontweni. Uma i-announce-iwe kusuke kuwukwenza nje ukuthi ushaywe izandla. Hayi kaphasa. Hallelujah. Angimelani nama-birthday abo. But endlini kaNkulunkulu kusendlini kaNkulunkulu. A pulpit is the mountain of the Lord. Itaba kaNkulunkulu. Even ingelosi ziyesaba ukuza la. But thina uNkulunkulu usivumele. He counted us faithful. Usibone sithembekile. Sisesenyameni. Ukuthi angasifaka kwi-ministry yakhe. Sibe ngabafundisi. Stewards of his mystery. Abaphathiswa bemfihlakalo yakhe. OkunguKristu Jesu. So this imagine to God ke mfowethu uyakwazi ukwenza nje wena isocial ikhuzayo. Ungalawulwa, ungalawuleki. Ungafundiswa, ungafundiseki. Ungaphenduli, ungaziphenduleki. Awuphenduli kumuntu. Ngoba vele uyibusa wena. You account to yourself. Sometimes usibone singasekho ngisho isidingo sokuhlanganyela nabanye. Ngoba vele wena awukho kwi-league yabo. Hayi. Nesidingo nje futhi sokucorrectwa. Usiboni. Ngoba vele u-right wena. Yonke into yenza i-right. Awuphikiswa. And once yaqala leyo nto ke mfowethu, i-arrogance ebakuwena. Ulaka nendelelo nokweyisa. Uyaqala lapho futhi awusashumayeli izwi. Usushumayela lento ekuthiwa inzwabethi. Oyifunda ezincwadini, nezincwadi ezibhalwa wena, esekushunyelwa ngazo kuleli bandla. Uthi umfundisi uthwala umoya chapter 4 wehla lapha uya kulento ku-paragraph 3 uthi. Hallelujah. Ikade mfowethu leyo. Usuyaqala manje usu-overconfident. Awusathinteki. And once waqala wa-overconfident, usuyaqala usudesigner nendlela yokugqoka yakho yakuleli bandla. Usudesigner impura yakho ethile. Hey man, hey uyidesign uzubone kahle ukuthi ngisho ngathiwa uhlangene nabanye befundisi abafana nawe, but kuphunywa ukukhulunywa ngeyakho impura. Angazi noma ibizwa kanjalo yini. But lezi ngubo lezi senziwayo manje ziqobo. Hallelujah. Kanti all the time kufuneke wena uhlale ulapha. Uyidesign. Futhi sekuyela khona ukuthi yakhe impura ibe nama-globe nebadge. Izokhanya, iqhakaze kokukhanya ikhanya. Kuyela khona vele. Mhlawumbe uma nje uyacabanga ukwafaka amathoshi kwimpura le yakho. Ngoba usuhambe kakhulu kule current okuyona. Uthini uNkulunkulu ezwi lakhe? Ake siye lapha encwadini yeZaga, Proverbs chapter 11. Silalela ukuthi uthini uNkulunkulu. Proverbs 11:14. Uthi lapho kungekho khona iziluleko abantu bayawa. Kepha lapho kukhona abeluleki abaningi, lapho kukhona ukuphumelela. Ikhumbule mfowethu leyo nto all the time. Njengoba usuyisocial ikhuzayo, isocial elingatshelwa umuntu anything. Lapho kungekho khona iluleko mfowethu, uzowa ufe phansi. Kepha uma uvumela ukuthi kube nabakhokheli nabaluleki empilweni yakho, impumelelo uzoyibona. Even i-deliverance yakho izoqhamuka kubona, ubone ubumnyama ubunzonzo besihogo okubona. Hallelujah. Hebrews 10. Awulalele uHebrews 10 uthi Hebrews 10:24. Hallelujah. Hebrews 10 verse 24. This is a warning. Bafowethu, masiqaphelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle. Singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba nibona usuku luyasondela.
ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso akusekho ke bafowethu umnikelo wesono esiyophinde siwuthole kepha kuphela ukulindela okwesabekayo meaning ukwahlulelwa ngomlilo oshisayo ozoqeda even amaphikankani amaphikankani aphethe uNkulunkulu wabo aba ama-craftwork. Hallelujah. I'm sure abaningi ke benu ezisifundisa mfowethu ngobungozi bukaNkulunkulu oCraftwork, ubukhona bukaNkulunkulu obuCraftwork ozakhele bona. Senilalele futhi nobungozi ngokwemibhalo engcwele ukuthi uNkulunkulu uthini. Kaloku ubungozi obu5 asinike bona. I'm sure abanye benu sebeyabona ukusho ukuthi noma ncoba 7 angels waqala kanje. Kambe bayaboshwa nje ngo-2024 2023 umonakalo busumningi kakhulu. Angikhulumi ngowase-America, ngisabala nje okwala kwi-country South Africa omanqoba 7 angels. Hey madoda, ukusho ukuthi nama-airlords le country le yase-Nigeria ekhona la kwi-country ethi South Africa eqale ukuthi ibonakale ngo-year 2022. Madoda, yaqala kanje ngoba asinayo i-council, asinayo i-peer review institution or body ekwaziyo ukuthi isefe ukuthi ubani ongenayo ubani ophumayo. Wonke umuntu nje uvela afika iqhubweni ikho itende anywhere la ithanda khona. Buka manje, we have ama-airlords eSouth Africa abhizi, amanye arape ingane, abhizi amanye ayatrade ngeingane zamantombazane e-country in the sex slave market. Abanye bayaharvesta ama-body parts ey'ngane, kuyadayiswa benza imali. Hey madoda, no wonder kwaba khona i-satanic panic la eSouth Africa ngo-2013. Pastor Twala, Sanctuary Family Church, siyambonga uNkulunkulu ngani ngokuthi nisivuse lokuthoko okude sikube silele kuwo. Hallelujah. Siyadecide ke namhlanje ukuthi siyaphuma kulo craftwork kaNkulunkulu. Sesiza manje kuba kuNkulunkulu, singena sesifundisiwe sesazi ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu. Uye uvusa uKristu kwabafileyo, futhi uyena futhi ozosivuzisa novuzisa abantu abamfuna nabambheka ngokweqiniso. Ithina ke la. Mina all I can say, siyambonga uNkulunkulu ngokuvuswa ngokuthoba ubudo bokulela. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise until isipinde sihlangana. uNkulunkulu mfowethu asibizele egunjini lakhe eliphezulu. Bese sifida mfowethu. Deep spiritual truths and revelations. We love you with the love of Christ. Amen.